Sanibonani kuphi nakuphi lapho lombuso njengamanje ukubingelela-ke umathinto acebisa intombi zomqomela amehla akhawa nizobaqomela imali thibowazi ngabo sukulakho lokuqala la mntana sekhaya ngicela ukutshela ukuthi-ke kulo nyaka ka-2023 waze wamuhle ungakhohlwa-ke ukusubscribe ushare uphinde ucomment ukuze sokusubone njalo la kwi-channel yethu hamba phambili kuLova TV kuhlala amabhoza la kuhlala nomvani kanzakwethu ngiyafisa ukwazi ukuthi sibangaka sazi iqiniso nesifisayo futhi ukuthi izinto zihambe ngokweqiniso zihambe ngokwemthetho lento eyenzekile Khosini FM mayelana ne-top 10 lena-ke ebekade ikhona izolo ebusuku la sizohlukanisa khona unyaka lapha khona-ke uzokhumbula ukuthi uDJ Tira wanikezela ngamavoti wakhe wathi-ke awafake ngala kwingoma ye-Big Nas ngoba-ke uMampintsha usephangalele emhlabeni usedlulile. Angazi mina lento noma ukujabuliswa umndeni kaMampintsha noma kujabulisa iBig Nas noma kuukulwa nomaskandi kodwa apparently mangiyibuka kuukulwa nomaskandi kodwa ngendlela buthule yabo ngoba ekuqaleni oqala umndeni kaMampintsha ngeke uzothole lutho yabo ungeke uthole lutho nje nomaskandi ubungeke uthole lutho kodwa izinto kube hamba ngafe hayi ngobuntu bala eSouth Africa nendlela esekwenzeka ngayo manje sikakhulukazi kuthina abantu abamnyama ziyathusa izinto indlela ezenzeka ngayo yabo lento eyenziwe laphana ubukhoshosho obungeke bathetheleleka noma esingeke savuka ngelanga sithi hayi kwakunjani lento ifana nonyaka oluwaya owendulela odlule kwenzeka 117 ngokubhekwa kwamavoti la kwahlanisa khona ukhuzana unyaka kwase kudlalwa ingoma ngemuva yabo kwenzelelwa kwadlala ingoma ewunumber 2 emva kokuba kudlalwa ingoma ehlukanisa unyaka ngokujwayelekile ingoma ehlukanisa unyaka idlala ngo12 kuphelile ayisekho ingoma ezodlala emva kwalapho sekuxoxwa ngokwenzekile kodwa since makuzoba nehiqihixi njengoba kokukhuzana ngalesa sikhathi kwadlala nje kahle ingoma yabo yadlala ingoma kodwa ke kuthe ku DJ Show yangadlala ingoma kaHlow ngalento leyo yangadlala ingoma emva kwengoma kaHlow zadlalwa nje ingoma zonke yabo kahle njengamanje futhi kunobuhixihixi kudlalwa ingoma ye-Big Nas ngaphambili ebese kuzodlala futhi ngigcineni ingoma yomuntu ekuthiwa ube unumber 2 ini kwenzakalani kusuke kuphambanephi isikhathi singakhava kanjani bafethu kunezinto ezinye ezoba obvious izixakayo kodwa ke ngiyafisa ukuthi nawe ngizovula ukuthi uthini ngalenda ungakhohlwa ukungilandela thanda ukubhuka